Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nibuyile futhi nizobuka lama video. Ake namhlanje akukuningi kodwa nginiphathele-ke umuntu onamandla kakhulu la uzokwazi ukuthi univulele izinto zenu, ukwazi nokucacisa futhi amaphupho nawo avuleke. Yayivula inhlanhla kakhulu ukuthi mawube umuntu osuthi cha mina inhlanhla yami ivalekile. Lokhu ngithi ngiyazama izinto impela ayisaphumeleli njengokuthi phambilini ngeke ngaba nenhlanhla ukuthi izinto cha bezenzeka kodwa manje ayisakwazi ukuthi zenzeke kahle. Nginiphathele-ke lana induku ezonisiza kakhulu ekuthenini ikwazi ukuthi ivule impela inhlanhla. Lana-ke ngizoqala nje kanje, awuthola ukuvula kuvaliwe bese uthola umayisaka ubovu, uthola umuthi abawubiza ngokuthi ubani, abanye baye bathi ikhakhazi lo muthi. Shuthi kuya nokuthi ukuyiphi indawo kuyona, bese kuba ubhubhubhu, kube usilephe, kube iphakama laphezulu, kube inhlanhla emhlophe, kube uqhume, kube umuthi awubiza ukuthi isisefo, umoya wezwe, ungibonisele, uthole uvuma, uthole omhlophe uvuma, bese uthola umuthi obizwa ukuthi iphophoma, bese ngitholele ungithole ungqa ngendlela, ungitholele impepho leyesiZulu, ungitholele impande yomlahlankosi, ungitholele uhlunguhlungu, ungitholele untumbadlozi. Into ozoyenza-ke manje ngifuna wenze kanjena-ke manje, hlanganisa le mithi le ndawonye, bese-ke uthola ibhakede lakho libe mhlophe, bese ufaka amanzi abandayo, ufake lo muthi, njengokuthi lo muthi uyawucwilisa, bese-ke ungitholela-ke inyongo yenkuku emhlophe, ngabe iqhude ngabe isikhukhukazi akunankinga, ungithole nemali emhlophe, ngabe ishumi, R2 kuya ku-R5. Bese into ozoyenza-ke la manje, usufakile lo muthi, usufakile amanzi, ufaka lo muthi, wasufaka-ke nenyongo lenkukhu, uthe nje tsho inyongo phakathi. Inkukhu futhi usungayidla nje akunankinga, ingadliwa inanombani ayinankinga, ayidingi ukuthi ilahlwe. Bese into ozoyenza-ke manje, usothola induku yephahla, khona umuntu ababiza ukuthi iphahla. Uthola induku yalo-ke iphahla, uyawuphehla-ke lo muthi, uphehle lo muthi. Kungakuhle ukuthi ukwenze lokho ngayizolo bese uzowusebenzisa wona ngakusasa umuthi, bese uyowuphehla lo muthi, uphehle lo muthi. Into ozoyenza-ke la, lo muthi lo uzophalaza ngawo nje, uphalaze ngawo, uphinde futhi ugeze ngawo. Lo muthi into ozoyenza kuzokuvuleka kakhulu iy'nhlanhla zakho, noma ngathiwa iy'nhlanhla zakho y'boshiwe ngendlela ey'boshwe ngayo, kodwa-ke wona uzofohla uyivule iy'nhlanhla zakho y'vuleke. Namaphupho acace ukuthi uma uphupha into, ungathi uma uphupha into kuse ekuseni usukhohliwe ukuthi khona into obuyiphuphile, usulokhu uthi yazi ngathi khona into engiyiphuphile kodwa manje angisayazi. Uzokwenza ukuthi lo muthi-ke manje acace amaphupho, yonke into ibe sobala, khanye yonke into, kuvuleke, ukwazi ukuthola nomsebenzi, ukwazi ukuba nenhlanhla nawe makhona okuzamayo nje ukuthi uyagembula noma wenzani. Uzokulekelela kakhulu lo muthi lona-ke. Ngithi angibonge nje kakhulu nami ithuba lokuthi abaphansi okanye amathonga angiphetha lokho enginikezile nje ukuthi cha ngisangalokhu nginikhiphela le mithi, kungalokho kukhona elibi elikhona. Wakhulumayo vele abantu bayakhuluma, kodwa-ke vele usemhlabeni la bantu bohlezi bekhuluma noma ngabe wenzani. Kubalulekile nje kakhulu ukuthi nepeni ubhale phansi yonke le nto le engisuke ngisho, ngoba izokusiza kakhulu ngokuhamba kwesikhathi. Noma kuthiwa ngabe iy'nto zakhona uyay'bona sewuvulekile okwamanje, kodwa mhlawumpe kuyofika isikhathi la y'valeka khona bese uyakhumbula ukuthi hhayi ungikhuludumisa wayekade ekhipha umuthi kanje, ngoba ngeke leli khasi angilazi, mhlawumpe iy'mfamona ngelinye ilanga ziyoba namandla ukuthi leli khasi zilidecelele phansi, mhlawumbe ligcine lingasekho. Kuhle ukuthi into ithi iphuma ubuyibhala, kuyokusiza lokho kakhulu. Ngifisela inhlanhla ngisazozama nani ukuthi izinto seniphumelele, nanokuthi nje konke okwenu kukhanye. Siyathokoza kakhulu, amen.